ngicela niguqe ngimthandazile. Amen. Ngaguqa ngimthandazile. Baba Jehova sekuphakameni. Siyafika ngalesi sikhathi mlimo othandekayo nabo abantu abakho. Sengathi uNkulunkulu othandekayo ungabasiza kunenkinga ababhekane naye. Nangu baba uNkulunkulu really master finder mechanic carpenter machine glory bamba center controller. Highly stapatia how can play it Bible without Satan uNkulunkulu yami. Oh Jehova baba. Hey nceda uNkulunkulu nabo abantu abakho banikeza amandla kulenkinga ababhekane nayo. Bakwazi ukunqoba izidingo zika Satan bahlale ngokuthula emtshadweni wabo. Egama lika Jesu. Amen. Hallelujah. Amen. Hayi siyabonga abantu babo. Yeah, amen mfundisi. Hayi mfundisi siyabonga. Hayi singagqoka izicathulo. Ngingagqoka izicathulo abantu bami lihambe ngokuthula liyelungisisa indlu yenu. Usho ukuthi mina ngeke ngisala lutho nje khululeka ezilongo sesikubike kuNkulunkulu. Ezinye izinto ngamadimoni. Yeah. Ezinye izinto ngamadimoni. Ngamadimoni ngimtshelile umama mina ukuthi ngamadimoni lento yena ngizenze. Every time. Kuyophela. Hayi khululeka nje ezilongo sesikubike enkosini sokuphelile konke ngihamba lehlala ngokuthula nomama waseni. Umama yena abelokho embamba. Amadimoni lezinto lezi. Sure nihambe kahle. Hlale ngokuthula uNkulunkulu uzawungenela. Hayi akunankinga ezovela manje. Amen. Sure. Baba seliyosala kahle. Hayi kulungile lihambe kahle Nkosi yami. Amen. Siyabonga.